Mawufunda lapha ku chapter 7 verse number 1 lithi iBhayibheli kwakukhona isikhulu samaRoma. Haleluya. Lesi sikhulu samaRoma besinenceku yaso elithi iBhayibheli lize liyasho iBhayibheli inceku yaso wayithanda mama Nxumalo. Wayimthanda le nceku yaso noma lesi sigqila xolo. Haleluya. Inkosi le yamaRoma ithanda isigqila sayo. Wayithanda. Haleluya. Ezinye izinto iBhayibheli elibalulayo akagcinanga ngokuthanda isigqila. Lithi iBhayibheli wabathanda bonke abantu abakhileyo. Haleluya. Uthe maye bathanda nabantu abakhileyo wabese phinda esebakhela isinagoge. Isinagoge athi niya understand isinagoge is a home cell. La ukuhlangana khona abazalwane beyokhonza. And ngomthetho wamaJews awukwazi ukuthi kube khona isinagoge kuleyo ndawo kungekho amadoda awu10 aphendukile kuleyo ndawo. Uma ke kwahlangana amadoda ayishumi kuba khona isinagoge. Siyathola mase kubhala incwadi kaFilipi ukuthi sithola kunowesifazane owayithandazela emfuleni ethandazela nabantu because amadoda ayishumi ayingahlangene babegcina ngokuhlangana emfuleni ingekho indawo isinagoge ehlangana kusona. Lithi iBhayibheli waphinda lo muntu eyisikhulu rich enothando waphinda wabakhela isinagoge. Ngelinye ilanga kanti uyenza lento uyayibekela enkosini. Haleluya. Ngelinye ilanga wagulelwa inceku yakhe ayithandayo. Uma igula inceku yakhe lithi iBhayibheli wabiza amaJuda yena engumRoma. Wawatshela ukuthi awamhambele kuJesu eyobika ukuthi lo muntu ugulelwayo inceku yakhe ayithandayo. Haleluya. Lithi iBhayibheli bathi babefika kuJesu bebika istory base bezama ukumchazela uJesu ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi ayosiza lenceku egulayo ngenxa yalomuntu onothando lwabo. Futhi akagcinanga kuba nothando kube nothando labantu bonke. Wangagcina ngalokho waseseyaphinda esakha isinagoge. Base bezama ukumchazela uJesu ukuthi kubaleke kangakanani uJesu ayi. Into abayivezayo bathi ngoba lo muntu rich. Ingoba lo muntu ngumRoma. Futhi lo muntu uphethe. Nale kokuphatha futhi usaphinde wasakhela isinagoge. Usegulelwa inceku yakhe. Bazama ukum-understandisa uJesu ukuthi kumele ukuthi aye lapha. Haleluya. Lithi iBhayibheli ngempela uJesu wazama ukuyi-understanda naye lento. Wabese ethatha amagxathu eseyakhona. Lithi iBhayibheli uthe mayisesesondele khona. Le ndoda aphinda futhi yathuma umbiko kuJesu. Yathi cha Jesu ungabuseza ophahleni lakho. Haleluya. Number 1 into ethi yena ungabuseza ingoba understand uJesu mkhulu kangaka. Haleluya. Enye into uthi ungabuseza ophahleni lami ithi ngoba lento ungena kaJesu kwama ngimfanele. Haleluya. Ukufika kaJesu khanjela uJesu akumfanele. Eze ongena ophahleni lami akumfanele. Lathi ngakho Jesu khiphizwi khuluma izwi ngoba izwi lizoyiphilisa iyayiphilisa inceku yami wena khuluma izwi kuphela. Ungaze uzome kunyawo lakho kodwa izwi lakho lilodwa lizoyiphilisa inceku yami. Jesu khuluma izwi kuphela. Angifuni isiqu sakho. Sebeshilo bathi ngiyadeserve kodwa mina ngibona ngumuntu ongadeserve. Kanjalo uNkulunkulu ayikhithe esideservayo. Kwanoma sihlupheka noma sibe kanjani ayikho into esideservayo.
thina sasifanele ukufa, thina lezi inkinga ezisihlaseleyo zisifanele, lokho kuhlupheka okuhluphayo kusifanele, nosizi esiphewalo lusifanele. Ukhona umuntu oshushiwe ongenzanga lutho. Haleluya. Khona le ngoma kaMaskandi ithi ngiyadize, asidize